Siyacela bandla president uvule bandla. Sekwenzeke konke manje president siyacela. Udlala umshunqisi ubalekile manje. Ubalekile engalokho engaplananga. Siyabaleka manje akusekho right. Akusekho right president. Kube nje wakhona isakhe sithi ungabona udlala umshunqisi ebaleka. Ngabe siphelile manje ngoba nangu ngibalekile wenzeke konke 2020 nenye esidingayo ukuthi yenzeke president uze ubone ukuthi ngempela siyacela uvule siyacela president wethu omuhle siyacela DJ Happy Girl akekho happy utira manje washo athi imali yase-Africa ipheli ubephethe i-bottle but asinamali siyacela le president ama-artist silambile ama-artist kodwa siyadutshula futhi siyahutsha umupha kanjani umuntu elambile umuntu umhuphi umuntu elambile ebaleke umuntu elambile kanjani president siyacela ngize ngezwe umunye inkosi yami esho lapha ngoba phela strike ngawo umoya wokugcina esho omunye ubani uthuki lavolo omude artist lead esho ukuthi i-virus ayikho kwi-mic ayikho kuma event isemoyeni akuvala umoya kuvula ama event vele kufiwe vele kufiwe amvumela namanye mathi ukuthi aya kuvele kuvala umoya vele kufiwe vele kwemnandi vele kufiwe president ngoba phela manje nawo lo moya strike ngawo umoya wokugcina siyacela shit